Ungazongidina wena. Yini? Ngiyangiyatshela ukuthi uma. Ungazongidina man. Hawu. Hayi suka ke. Mina ngikubhizi. Angitho na intando kasikama. Hayi, suka. Ngoba ngafuna ukuzwa lutho ngami wena. Ngeke ungitshele Mina phela na. ngizokhahlela ngimdala kuwe. Ngizokhahlela ngimdala kuwe. Ngizokhahlela kusho. Ngitshela umama suke ekhaya, ngitshela umama. Yini manje? Wahamba seshona nje la. Uma uyothini noma usona? Wangitshela umama, angithi uma sekathanda wena. Sekathanda wena angithi uma. Kulo mani. Yini? Angifuni ungabazi uthando lwami mntana. Uyangizwa nje? Oh mntanami, oh ngane yami, ngiyakuthanda mntanami. Oh mntanami, oh ngane yami, ngiyakuthanda mntanami. Isifiso sami ukukubona uphumelela entweni zakho. Isifiso sami ukukubona uphumelela entweni zakho. Mntanami, mntanami, ngiyakuthanda mntanami, mntanami. Ma. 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 Ngizwa ngamanzi ma. Nawa amanzi ma. Izolunga ma. Ngafa nje. Nakho kudla. Oh mntana. Idla nje kancane. Hey. Oh ngafa nje. Kancane nje ma. Hey. Oh Dumsana. Udumisana hawo kodwa uyazi uhlala ngekho udumisana. Hey. Bazweke. Nakho futhi. Amanzi. Amanzi. Usuhayi ngephalishi ma. Hey. Right. Right. Hey. Kodwa ma kwamele udle yazi uzoqina. Zobuya ngidle mntana. Zobuya ngidle. Zobuya. Hey, awuzame ukungihlalisa. Awuzame. Kodwa uzolunga nje ma. Hlala phansi. Ufuna ukukhuluma nawe. Ubhuti Msane. Ubhuti Msane. Mhlawumbe usayodlala ma. Uyazi ukuthi umsana ohlala engekho nje la ekhaya. Lalela. Kunento afuna ukuyikhuluma nani nobabili. Jabule ne. Hamba njengamanje. Uyabiza uDumsa. Buye naye. Angizwa Yebo ma. njengamanje. Hamba. Senza nje. Wethu msana. Yakubiza ma. Hayi wethu msana, khuluma nawe yakubiza ma phela ekhaya. Awubona udlala ibhola. Ah futhi ma uyakubiza ndoda sambe phela. Ufuna ukuthini kumina wena? Kanjani unjani kanti? Ngoba wentandokazi kamawe nangithi. Ngiyakuyeka ke mina. Ebafethu ngiyazokala. Ungazongidina wena. Yini? Uyangiyakutshela ukuthi yakubiza uma. Ungazongidina man. Hawu. Hayi suka ke nawe. Mina ngikubiza. Angithi wena intandokazi kama. Hayi, suka. Ngoba ungafuna ukuzwa lutho ngami wena. Ngeke ungitshele Mina phela nawe. ngizokhahlela ngimdala kuwe. Ngizokhahlela ngimdala kuwe, ngizokhahlela kusho. Ngimtshela umama suke ekhaya, ngimtshela umama. Uzombhedela wena. Ini? Wena futhi angazi ukuthi udliwa yini. Ngoba okokuqala nje awuziphi nje isikhathi sikama. Noma sekuyagula embhedeni awuziphi isikhathi sakhe. Ungazongitshela umbhedo wena. Angithi umama akafuna ukukhuluma nawe, ukutshela noma yini. Jabule this, jabule that. Angithi. Angithi intandokazi yakhe. Ngasuka ubhuti wamahala wena. Ngizokubamba ngamawashini. Yo. Oh. Mana sefikile. Ngena ngena wena Dumisani. Futhi lokhu nisana nami la estradini ma. Wazongidina. Ake niyekeni ukulwa. Nilwa njalo. Ubhuti Msane. Yebo, mama, sengikhona mama. Nina nobabili ayikho into eniyaziyo. Ukulwa nje. Wena Dumsane. Hayi. Wena omdala. Kodwa awukwazi ukuphatha kahle umfowenu. Hayi. Uyadelela mapholo. Hey suka. Njabulo. Ngibuyile. Yebo ma, sesifikile. Kulungile ke. Bantabami. Senibonile ngiyagula kakhulu. Angithi Yebo. Yebo. ngiyabona ukuthi impilo ayisekho kumina. Ngifuna ningilalele kahle. Ningilalelisise. Ngifuna ukunihlukanisela amafa ami nobabili. Niyangizwa? Hawu ma, awukwazi ngakhuluma kanjalo ma. Ma, awukwazi ungashiye, angeke ushiye ma, sazophila ma. Asithembele nje enkosini ma, uyezwa? Ma, angeke ushiye ma, hayi cha ma, angeke ushiye ma. Usazophila ma, ukugula nje kwesikhashana lokhu ma. Njabulo. Hayi ma. Lalela ndodana. Asizwe uma uthini. Hawu. Njabulo. Ngiyagula mntanami. Ngiyagula. Okumnandi ukuthi ngikhulile manje. Sengiyakwazi nokuziphekela. Usuyindoda manje mntanami. Ma ungayenzi leyo nto, siyacela. Awusuke manje, Jabulo, manje. Sifuna ukuzwa uma uthini. Uyamqinezela pho manje. Hey. Oh, hlale tefa. Hey. Uyindoda engaka. Hawu. Lalelani. Hey. Ngizoqala ngawe, Dumisani. Mntanami. Njengoba uyi-first born ekhaya. Ngifuna ukunihlukanisela amafa ami. Ini? Mina namafa akho, ma? Uthi uyadlala, ma. Ngoba ngiyazi kamhlophe ukuthi lamafa wonke la akanjabuli. Ngoba uyintandokazi yakho, ma. Awuthule, Dumisani. Ulalele, mntanami, ukuthi ngithini. Uyabona ke wena ke, ifa lakho, Dumisani. Ngikunikeza wonke lo muzi owakho kanye nempahla yonke yaphakathi, nakho konke nje okuqondena nalomuzi ngikunika wena. Uyangizwa nje, Dumisani? Hawu ma, ngempela, ma. Bengihlala ngasonke isikhathi ngiyitshela ukuthi awungithandi. Kanti ungithanda kangaka, ma. Hawu, ngiyabonga, ma. Hawu. Jabulo. Ensizwa mfowethu. Indlu yawo, mfowethu. Khona sizwe, ma, ukuthi uphatheleni umfana omncane. Ngiyakubona ukuthi ujabule, Dumisani, uyajabula ngithi. Yebo, ma. Kulungile-ke. Sengikuwena, Njabulo. Sondela, mntanami, uzohlala la. Hey. Hey. Ngifuna ungilalele kahle. Njabulo, uyangizwa, mntanami? Yebo. Ungilalelisise kahle, mntanami. Yabona-ke wena. Hey. Ingane engithandayo uNkulunkulu. Angithi Yebo. Kunjalo. ngikufundise isonto semncane. Elakho ifa engikunika lona manje. Awufaki isandla la ngaphansi komcamelo. Donsa. Hey. Hey. IBhayibheli nje kuphela ngapha. Letha ke. Uyalibona, mntanami, leli iBhayibheli? Yebo, ma. Leli iBhayibheli ilona ifa lakho ke wena. Ilona iBhayibheli engikunika lona. Leli lizoba ifa lakho. Ngifuna ngithi noma sengishonile ethuneni lami ungifundele uJohn 14 verse 16, uze ungakhohlwa. Hawu ma, kodwa iBhayibheli nje kuphela. Yikho lokho engikutholayo. Ay ay ma, ay ay ay. Kodwa uDumisani yena uthole yonke into. Hayi cha ma, hayi. iBhayibheli, hayi ma, hayi. Yilona, mntanami, elifa lakho, ungakhohlwa uJohn 14 verse 16. Uma sengisemathuneni uze ungivulele leyo ncwadi. Kodwa ma, uqinisile, iBhayibheli nje cha. Hey, sengiqedile, sengingaphuma, ngifuna ukulala. Lale kahle, ma. Impela. Hawu mfowethu, wasowisa itulo nje. Hawu. Ha mfowethu. Ifa lakho ibubble nje kuphela. Hawu. Udumisani, awungiyeke mfowethu yezwa. Awungiyeke ngalento yezishobo man. Angithi wena solitholile ifa lakho. Sohlukana nami ngihambe ngefa lami ke kuyiBhayibheli. Asilo mfowethu. Hayi masala umzi wakho. Ungakhohlwa phela uJohn 14 verse 16. Khawumabi ngathi iBhayibheli uzwezani ngami. John 14 verse 16. John 14. Kodwa ngeke uma ngiyenze kahle. Kuyo zonke izinto esengimenzele zona. Kodwa uma angayenza kanjani le? Angishiye nje ngeBhayibheli nje qha. Hawu cha. Ngcono ngizihambele mina la ekhaya nje. Bengicanga ukuthi uma uyangithanda, ngathi akangithandi nje. Hayi. Hayi ngcono ngihambe mina la ekhaya. Nalo le Bhayibheli ngiyalifaka ke. Ile nje ifa lami ekusele ngalo leli. Hayi cha. Hayi cha. Kade ngithi uma uyangithanda. Ngathi hayi cha. Uma akangithandi. Akangithandi uma. Ngcono ngiyiqalele impilo yami ngedwa la. Ha, uyaphi mfowethu? Ilanga lishone nje. Uyazi mfethu, uyazi sala nomzi wakho mfethu. Sala nomzi wakho. Hawu yeshe manje. Yini manje? Hawu. Wahamba seshona nje ilanga. Uma uyothini noma usohamba? Wangitshela uma angithi uma sekathanda wena. Sekathanda wena angithi uma. Kulo mani. Yini manje? Akasamfuni uma wakhe. Ah, manese manje. Kudala ngimnakekela uma. Wena ungamnakekeli wena. Kodwa upha wena yonke into. Mina ngiphi iBhayibheli. Hayi cha. Jabulo ufana okudala ufana okwenzekile mfowethu. Oh, sho ngoba ulithola yonke into. Ah, Jabulo. Sala nomzi wakho. Thathi njalo mfowethu. Ngiyathemba mfethu ukuthi Ilanga selishonile. uzonakekela umuzi kamani ubaba. Ngoba sekuwakho manje. Unakekele. Hawu Jabulo. Hawu mfowethu. yini? Hawu mfowethu. Engathi uyahamba nje. Uhamba ngempela mfowethu. Modimo wa dikhutsana, Modimo wa dikhutsana, Modimo wa dikhutsana. Ma. Ujabulo uhambile. Ma. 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 Hey. Ma. Hey bo ma. Mama. Mama. Yo, uzotshela ba. Ma. Ma. Uma ngathi akaphefumuli nje. Ma. Ah! Mama! Oh, mama! Mama! Ah! Mama! Yo, mama! Manje wena sengihambile akusazi ke manje ngenza njani. Mama! Hayi! Ngathi ngiyocela usizo. Mama! Angikhona. Mama! Angazi futhi. Usenza njani? Usenza njani? Usenza njani? Usenza njani manje besethule nje usenza njani? Hawu ndodana. Yebo ma. Yintoni ndodana engathi uyakhala nje? Uma sekashile. Nyani ndodana. Eh, Hayibo, nini ndodana? manje nje. Hayibo. Wake sihambe ke lapha endlini ke ngize kahle. Eh, ngijabula ngaso. Yo, ndodana ke sihambe lapha. Abantwana bakuphi? Bambe bodlala. Babe bodlala. Eh. Okay, manje wena usalele nje. Hayi ngisalele ngiyasicocela nomkhothi. Hayi ungashi. Hayi bo bafazi, nihleli la. Hayi bo. Umadlamini usasishile bafazi. Uyaziyo. Lo nimaziyo, lo nabantwana ababili, lo beyegula. Ngifica indodana yakhe ihleli laphaya, ikhala ngithi uma ngithi ngiyangena, hhayi ingitshela lesi simanje singaka. Ake sihambeni sovelani bafazi. Okay, asihambeni. Ah, izalukwazi. Hamba nhliziyo yami uye ezulwini, akukho ukuphumla apha emhlabeni, akukho ukuphumla lapha emhlabeni. Le ndodana sizwile lento yenzekela umama Dlamini usishiyile. Umama uthanda abantu, mntanami nawe usala nje uyehlisa umoya. Hayi, ukuphi ubhoti wakho ujabule uhlala wedwa nje uthuli kangaka? Hawu loyo. Uyodla ifa lakhe. uJohn 14 verse 16. Ngimzwile. Hayi ukhuluma ngeJohn 14. Ngathi asithethe. Nithini manje? Hayi asikhulumi next uyagula lo mfana. Hayi hayi angekho angekho right. Yo. Ngiyambonile, umbonile. Hayi hayi angekho right. Ah man, ngizokubona sithandwa sami. In fact, angikho endlini khona manje kodwa ngisendleleni ngiyakhona. Okay madam. Sharp manje. Hey, abafazi. Halala! Askims. Hey mfethu sikhipha. Wesikhulu. Khuluma kahle. Uzwile yini ukuthi umakade umsana ngasekho? Uthi kwenzakalani? Umakadumsana ngasekho mngani wami ushonile. Umama kaDumsani, bonus. Eh, Ah, ntwana nini manje? namhlanje. Yo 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 yo, yo. Namhlanje, Mfethu. mngani wami. Yabo, awuthi siyomduduza kancane uyazi ukuthi ipintshi. Ah mfethu JKN mfethu mpijama uyazi ukuthi indaba zomduduzo mfethu mina nazo azitshayisana cha. Mngani uzofunda phambili mngani ibhantshi ngizokuboleka nje uqoke siyomduduza. Iye mfethu ayi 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 ayi. Yo yo yo. Hayi ukufa mfethu. Eish mfethu uyazi. Hayi masivaya ntwana somduduza yo. Ubani uJafas? Tu, le ndlu yakho baba. Indlu yakho ntwana. Mama wakhe. Wena khuluma lesiyavezi injabulo. Siyahamba siyoshumela ama awo John 14 verse 16 umtshele. Mfundisi makahambe. Akahambe. Sure. Angithi mina ngiyiqhenya lo mama bayisontweni. Sure. Bathi mina ngeBhayibheli. Sure. Olady. Lala ngoxolo. Hamba kahle siyabonga ama Olady. Sure. Nje upopile. Ah, twana. Upopile. Awusiko. Hayi wena yo. Ngingakhokha phela izina kumabhebesa phela. Awuyazi. Phela mina ngizozana namhlanje. Sure. Namhlanje ntwana. Uyabona? Uyabona? Ah, ntwana. Look at Thatha Mthimba. Yo, yo. Sheba ntwana. Ubani? Jo, jo. Bhekile emuva. Awushana amazana. Bhekile emuva. Iswenga. Jo. Sesachashini wa. Ntwana. Azangenza uma. Wangenza uma yazi. Futhi lokho kuwumfowethu. Wavesana wajabula ukuthi ngiphume. Dala angafuni ukungibona ekhaya. Akunalutho. Kumele sishaye nje amabhiyo yazi siyaqala. Mthimba. Yazi kanjani? Lona thabo bazongijwayela wena. Ifa. Yebo ngiyadlala wena. Ifa mfethu ledlala. Baningi abahlala emikhukhwini njengalezo. Abahlala emikhukhwini abanganalutho. Unenhlanhla. Yeah man. Sizoza lapha sizohlala nawe. Tshela jama. Bakhathatheki mngani wami. Awunazi wedumisayo, wedumisayo kudala siphila nawe. Ubona ukuthi umdelela kanjani ujabula athi edlala ibhola. Ah, mfethu, sekakubiza noma kanjani. Uyakujwayela. Ah, ngiyamazi lo, myekele, uyahlanya mfethu. Uyahlanya. Sakaphuma akhala. Manje akho yamabili. Lord, I'm ready to love you again. Yes, I'm ready to lift up my hands. You are always be just on my side. Oh Lord, King of the King. Lord, I'm ready to love you again. Yes, I'm ready to lift up my hands. You are always be just on my side. Oh Lord, King of the King. Oh, Nkosi yami. Sanibonani! Bengisacela usizo bo. Yebo ndoda, Sawubona mntu omdala. ngakusiza na. Awuyebo baba. Eh, khala Baba ngani? masuku baba ngihamba ngivuka baba. Ngifunana nomsebenzi. Eh mfowabo bangazi la ekhaya. Ubona nje nathi kunje. Angakwenza ukuthi ngathi bafuna umuntu mara ngazi ngakuzamela ngabuza nje lapha phakathi kulo baba siphethe. Awu ngiyacela Nkosi yami. Ngicela nje ungincede baba. Athi ngizame mfowabo ngizwe ukuthi bathini. Ngiyacela. Eh. Hayi ndoda. Angazi-ke laba abaphethe bathi ngize nawe-ke nizokhulumisana. Angazi-ke noma bayathembisa na. Awu ngiyabonga mntu omdala. Angangena ndoda. Awu ngiyabonga baba. Ngena. Awu Nkosi yami. Ngena thize Wangilekelela baba. Eh. Sisambe sibabone ukuthi bathini labo bantu. Awu ngiyabonga. Hayi. Ndoda, ngikubonisa indawo la uzobeka khona izinto zakho, ngoba lo mlungu wethu lo esihlale esimsebenzayo uyahlupha, ndoda, unenhlanhla-ke wena. Yebo baba. Hayi, lo wethu umlungu uyadelela. Hayi, ngijabule kakhulu. Kodwa unenhlanhla-ke kakhulu, ebhuni lethu lize likuthathe kanje. Hawu, mfana kithi. Hawu, Nkosi nami. Hayi, nabakini bahamba nawo. Konje kuthiwa uqhamukaphi nendawo ngokuhlala? Hayi, ngiphuma ngale ngasevala. Bayangazi-ke ngoba uzokhona ukuthi uhlalela la, vele uyafuneka abantu uzohlala agadele izinto, thina sinokusebenza-ke siyishayisele, ngoba wena sebakuthathile, siyongena mhlawumbe emini nasebusuku uma singekho nangama-weekend. Hawu, noma yini baba, mina ngizokuthatha konke baba engikushoyo. Ya, kube njalo-ke, mfana kithi, ungenzi amaphutha, ngoba lo mlungu wethu into encane nje yenzakalile ufaka indlela and okubhadala ukuthi uzobhadala. Hayi, ungalingi uhlupisa bona la kwakunabantu babehlala, abasekho, baphuma. Nala ngizokubonisa khona kula makamela kunabantu, mara into engekho-ke la ekhaya ugesi. Hayi cha, kunankinga baba, mangithole nje indawo yokulala baba nomsebenzi. Hayi, sengiphumelele. Hayi, kuzoba ngconywana. Hayi, ngiyasebenza mina baba, ngisebenza ngokuyimisela, ngokuyikhandla futhi. Ngapha-ke kuhlala nje izinto esizisebenzisayo, amasiphakele lelwane zikalo mlungu wethu. Okay, hayi. And then masihamba-ke ngapha kuzoba indawo yakho-ke leyo ukuthi ugoba amadlangala uma sekufika isikhathi sokuthi ungaphumula, ulala, singene khona ngapha-ke. Ya, uzokwazi ukuthi utshintshe-ke nawe, ukubonisa ukuthi senzani la ekhaya. Angazi uzakhetha liphi room. Kodwa kanti awuqedi na? Hey. Usekhona baba. Eh, mina ngithi hey, gqoko ngathi ubopha isidwaba, kwenze njani la? Indoda iyaphangisa, isikhathi somsebenzi lesi. Epunyana leli njengoba lithi liyaphuma liyofunela lezi zinto ukudla, kumele lithi liyaqala liyabuya lithole ukuthi hhayi, ezinye sesizibalile nokuthi zingaphi nale nkomo-ke kuzothi masuka kunendoda, mara ngifuna ukuthi siqale kuyo ngokubonisa yona, bese sithatha le nkomo uzifaka ngale, zidlela ngale-ke zona, bese emini ngo-12 1 siyaziqhuba, siyazibuyisa, siyiphuzisa amanzi khona ngale. And then-ke so njengoba umlungu wethu uphuma la uzobuya nalokudla-ke, sikwazi ukuthi ubone ukuthi ziphakelwa kanjani. Hey, babuduma, yeni njani na? Ye, namhlanje ndoda sithole indoda entsha ezosincedisa la. Ya, ukuthi uzwile lo mlungu ukuthi njengoba nale mfuyo la ekhaya iya ngokwanda, kumele sibe baninginyana nathi sikwazi ukuthi siphakele ngobuningi. Eh, indoda-ke lo uJabulo. Hayi, eh, babuduma-ke, indoda engisebenza la. Hey, siyabonga ukuthi sibe nawe. Hey, kunzima la. Kunzima impela umsebenzi wakhona. Ya, yiwo umsebenzi esisebenza ngawo lo. Yazithelelwa khona la. Yindishi yakhona le? Ya, ilokhu nje yakhona, idustbin yakhona. Ya. Hayi, ngizosebenzisana nawe nkosi yami, ngithemba ukuthi hayi, sisebenzisana kamnandi. Ya, kona hayi, sophathisana kamnandi, sibonisane. Empeleni ngijabulile. Sebenza kanjani. Yeah. Sambeke thina sokuqhubeka-ke nokuphakela iy'ngulube zethu le, njengoba lo mlungu sekabuyile nokudla kwey'ngulube. Ya, sesingazi. Ikona nje lokhu baba. Hey, yiwo umsebenzi wethu. Ah. Hey, siyabuya-ke la, yabona manje sophakela iy'ngulube, masuka lapha ey'ngulubeni-ke sihlalahlale ngaboma-12 1 sizibuyise ngapha, siyiphuzise amanzi. Siziyeke futhi zidle ntambama ngabo-3, sizithathe sizibuyise ngapha ziyovaleka. Okay, hayi, kunankinga. Hayi, wona ukho. Senyase engulubeni la. Ya, sengulubeni-ke manje, sibone ukuthi ziphakela kanjani. Okay. Ngincede nje la, mntomdala. Hayi, ngizojwayela ba. Ya, vele kuyafuna ukuthi ujwayele. Ngizojwayela. Wona uphupha nje imvula amayini, ngoba manje kusebenzeki. Oh. Umnikazi wale plazi nayo ikhulume iningi phezulu, uyakhona. Hey, azi ney'ngulube zizwa zodwa. Ezathusayo nakuzenza. Ah, yibhala sezibonile imoto yazo ukuthi ikhona ngokudla kwazo. Hayi. Kanti-ke zingajaha. Ya. Zingajaha, sesikhona nje siziphakaphakela. Ya. Zike zithokoze. Ya, zifuna kanjani yona, akazihluphi nje uma uthelile kayi-one waziyela. And then okunye engingakubonisa ngona, kumele sibuye uvulela amanzi lapha, zibe nodaka, zikwazi ukuthi lapha zihlale edakeni ilanga malishile. Oh, kwazithanda udaka. Thanda udaka. Eish. Thanda udaka. Ndaba mina, eyi, angiyijwayele ngiyilwane. Hawu, futhi Hayi, lezi-ke- ezinjena njengengulube. La ngiphuma khona azikho nje banhlobo. Hawu, indawo enjani enganayilwane? Hayi, le ndawo zasesilungwini nyana. Akusekhaya nje, elokishini. Oh, hayi vele elokishini azikho. Ngoba nabomakhelwane bangakhala. Phela le nto nabantwana. Abantwana? Ingane encane, baba? Ya, yiyo. Hawu, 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 hawu. Hawu, lesi silwane kanti. Ah, lesi. So, Phela bendlela, hayi. Sesikhona-ke babuduma. Ya, sabona masibuyisela le nkomo ngoma-12 wayo. Hayi, inkinga. Ya, hayi. Ngibeka nje khona la. Ya, ungayamisa. Hawu, sekuqedile, baba. Ya, hayi, sisebenzile. Hayi. Kona. Hey. Uzojwayela. Hayi, ngijwayele. Umsebenzi uqale ungawujwayele usaqala, uye ngokuyujwayela. Kuba kanjalo. We, Nkosi yami. Sukuyiminyaka umuntu esebenza lana. Nalo mlungu akafuni ukubhadala. Ayi. Ani mina kuzokuyoze kulunge nini? Uhola imali encane njalo nalo msebenzi engisebenza lana, hawu, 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 hawu. Khipha inkomo, uphakele ingulube, yiloku umsebenzi odakeni. Hayi, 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 cha. Ayingangami ke. Sabi inhlupheko. Njabulo. Ma, sheshe mntanami, kufanele sihambe. Siba late esontweni. Yebo. Akufanele sibe late. Ha ma, phela ungangishiyi bo. Shesha. Ngijabule. Awuqalo sisi. Ngicela ungamtsheli umlungu hle. Ngiyacela sisi nini, ngicela ungamtsheli umlungu. Se ka kgathatseha Njabulo, kopa o dule fatshe, thola moya, dula fatshe. Lekgowa la rona ke a tseba le sebedisana ka thata, dula fatshe ke a o kopa tu. Awu ngiyabonga. Ngiyabonga sister. Ngathi uyazi. Ha o sebetsa tsatsing le le kana-kana, go tjhesa tje, ha o so nwe tee, o e nwele. Enhle sisineli. Wena usho-ke ubekwa yini la ngoba ngiyazi nje ukuthi wena uhlala usebenza lapha eofisini. Wa sebetsa hara le letsatsi, o le bona le le kana-kana, ha o kgathale ke eng? Ke re ke tlo botsa hore so nwele tee na. Sisilwane itiye bengakaliphuzi. Uyazi nje la kusisebenza kanjani sisi, makungekho umuntu nje okunakile. Hayi, kanti futhi ke ngiyajabula ukuthi seke khona umuntu wesifazane ozonginakekela futhi omuhle njengawe. Hai, tloha mona Njabulo. Nna empa fela ke botsa hore so nwele tee na. If ho le se jwalo, ke tla e tlisa tee ya hao. Tla o etsetsa. Ah, ntombi emhlophe. Ay. Ngajabula kakhulu ukuthi ungilethele itiye futhi lenze ngezandla zakho. Awu Nkosi yami, ayi futhi ukukhandiwe-ke la kuwe la, hayi yabukeka mntwana enkosi. Ha e le wena Njabulo, o tletse ko bapala, ke tla o bona. Nkosi yami. Ke mang? Yimina bheka unjabulo. Okay, ke a tla. So kgutlile. Sithando sami. Bakhiya namkhiye la. Eh, khiya ke bosiu. Emini kangaka. Eh uyigwala man. Ho na le ditsotsi ka ntle ka mona. Keng? Wa mnandi. So kgadile jwang? Eish. Ke se utlwe letsoho la ka le jwang? Ha bo ha. Sweetheart. Ungathela. Angiphakele please please my babies. Okay. Yes. Baby shesha phela. Ngihambe njani? Asheshe please. Oh, a se ka ntatisa eh, ke a tla. Awungafa indlala baby. Hawu hawu bantu. Oh, thank you, sithandwa sami. Awu, ekwakho? Nna ne se ke jele. Ah, wangilaya. Ke hayi, tsena. Ke tlile lata kajeno. Hlile o lapile, eh? Eh, basele kanjani mina? Oh, ho ne ho bora hle wena ha o le siyo ka mo ka tlung. Wena o sebeditse jwang tsatsing le? Ungayiphathi. Uyamazi loya mlungu loya. Yo. Sa entseng jwale? Lapha ungasebenza usebenze njengeslave. Usenze hayi lo mlungu lo. Yazi kuya ngami, kumele ngabe senyayeka kuya msebenzi. Ha o se ke mpa tlohela he o tiseletse mo mosebetsing. Akacabangeli omunye umuntu ma. Hayi. Ho tla loka. O tshwarelle fela hanyane fela. Ho tseba Modimo o sebaka ka kae. O phela la. Hantle. I love you. Yeah. I love you too. Ke a rata. Ke rata. Ratela bana ba. Ko tlisetse metsi. Yabona indawo yamanzi izoyenza ukuthi kuphume konke into engekala. Tasty. Ya, nginebitha eningi kabi. Hey, moratuwa. E se le nako e telele jwale nna le wena re ratana leratong lena. Ah. Se nkgathatsang haholo ke hore ha ba tlo utlwa letho ka batswadi ba hao. Ke nahana hore jwale e se le nako ya hore re bue ka bona. O ye ba le lehloho ho fihlella neneng mare? Ne. Ngifike ngathi ngiyayipitha eningi ukuthi ngidle lokudla. Manje umosha yonke lento lesi siqalile la. Ha ke hane, moo ke a utlwisisa. Empa se bohlokwa ke hore o tla tlameha ko ntsha lehloho lena lo nang le lona kaofela. Ne uyabona maqala ukhiphe igama leli awuma ini umndeni wami. Abantu basekhaya bangilahla nini. Umanje wavela wangipha iBhayibheli. IBhayibheli nje kuphela nini. Yes. Wathi ifa lami. Konke lokho wakupha uDumisani. Ngiyini ke mina kanjani? Le ho le jwalo, o tla tlameha ko hopola hore ke batswadi ba hao Njabulo. Ha o no tla dula tjena feela o sa etse letho ka bophelo ba hao. Ho tseba mang hore hona jwale tjena ha o ntso thola bophelo bo tje hore ke moo a kwaletseng ditsela hobane ha o batle ho mo bulela pelo ya hao mo tshwarele. Mntenkosi. Bheka nje awubuyi. Yabo? Inyawo lenkukhu, bona ngidlani nje. Inyawo lenkukhu. Kanti izwa ngihlupheka igama likamanje. Yazi liyangikwatisa uma ngifakele inzondo. Bengingekho kanje. Yes. Bengumuntu olungile Nili. Ngicabangela wonke umuntu ngimnakekela, wangipha iBhayibheli. Bheka namhlanje ngidla inyawo lenkukhu. Empa neng Bible no tla etsa jwang? Ona ho etse jwang yona Bible? Angazi. Ha le nna ke. Yabona ke into engishoyo. Eh. Hayi ma. Mare fela la le jwalo. Ke motswadi wa o tlisitseng mona lefatsheng hle. O tla tlameha ko mo tshwarela. Hara tsohle dintho tsa o entseng tsona. Ngisana ne-appetite. Ngicela ungifakelele ukudla lokhu angazi zokubekaphi. La zokubeka khona nje zokudla kusasa. Ho lokile he. Cabanga uzilalela-ke. Yes. Sukani la. Sukani lana. Senekhaya nina, senekhaya, senekhaya. Sukani emzini wabantu. Sawubona ndoda. Yebo bhuti omdala. Hey ngisacela usizo, ngicela usondela ngapha. Okay, ngiyeza lapha. Cha wemfowethu. Ngifuna iplaza elidayisa imbuzi. Manje ithe mangithi ngiyadlula la, ngase ngibona imbuzi, ngathi mangingene ngithole kahle ukuthi ngiyayithola yini imbuzi. Cha wemfethu, ngathi ngiyakwazi wena. Njabulo. Themba. Hey, madoda. Ufunani la Njabulo? Hayi mfethu. Ngisebenza la. Soloku ngahamba le ekhaya ngafika ngayitholela umsebenzi la. Sokusekhaya ke manje. Mfethu, awungitshele la. Kanjani oma no noDumsala lapha ekhaya? Hawu ndoda. Yini kanti inkinga? Mfethu ngikubuzile ukuthi banjani ekhaya le. Hayi ekhaya mfowethu. UDumsana uright mfowethu. Uma yena Ey ndoda kunzima. Usho ukuthini kunzima mfethu? Kunjani uma? Njabulo mfowethu. Uma wakho sewashiya kanti awuzwanga? Ye madoda. Hawu mfethu. Kanti Kanjani uma wami? Uma wami mfethu. Hayi ima ima. Msana yini? Oh, Nkosi yami. Mfethu mfethu. It. Ngeke mani bulela uma wami wena noDumisani. Akathi wena umngane kaDumisani. Yebo mfethu yimina kodwa bengazi mina ukuthi abakatsheli. Sesamngcwaba nokumngcwaba uma wakho. Uma. Qina qina mfethu. Qina mfethu qina. Uma. Hawu mfethu mina ngithi bakwazisa ke uma wakho sambeka mfethu. Washona uma wakho mfethu. Ah, Sam. Njabule molato ke eng? Ho etsahalang? Njabulo hle. Le neng? Ushonile uma wami. Hle. Thola moya hle tlo dula fatshe. Jesus. Ho tla loka hle phephi hle moratuwa. Sekudlule iminyaka emibili. Ashona. Neli uma ungizalayo. Angikwazanga ukuya ngiyombona. Angikwazanga ukuthola ithuba lokubona uma wami ongizalayo. Abala amehlo kokugcina. Ma why? Why Neli zonke lezi zinto zenzeka kumina? Kanti ngiyenzeni engaka enkosini? Ha o tseba ntate Modimo hle. Ke hore o phelang ke. Fela o amohele. Phephi hle. Awubheke. UDumisani ubulela uma. UDumisani ubulela uma wami ni. Se ka ntsha mantswe a jwalo hle Njabulo. Bokumele amgade. Uma uphe uDumisani yonke into, uDumisani bokumele agade uma. Bokungamelanga uma vela ashone kanjani. Ho tseba ntate Modimo hore ke hobaneng hle. Se ka etsa Lento jwalo. ibuhlungu nini ngoba ishaya mina enhliziyweni manje. Kuba iphutha lami ukuthi ngashiya uma wami. Jwale o tlo batla hore Ngamshiya noDumisani. o tlo batla hore amohele hore mme wa hao o sa ile. Bokumele ngimgade uma. Bokungamele ngimshiya yedwa. Empa se phoso ya hao hle. Bula pelo ya hao sa le hona jwale, o amohele hore ntate Modimo o entse kgetho ya hae. Ho tla loka. Jabule mntanami. Ngiyabonga. Thatha nanti iBhayibheli. Hawu ma, kodwa iBhayibheli nje kuphela ma. Sengiyenzani nje ngeBhayibheli nje kuphela ma. Ungakhohlwa uJohn 14 verse 16 mntanami. Ma yilona ifa lami nje kuphela leli ma. Ma. Hawu ma. Ma uku iyaphi ma? Ma. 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 Ngiyaphupha Nkosi yami. Sokuyisikhathi manje ukuthi ngimxolele uma. Ah, unelibe iqinisile. Kuzomele ngimxolele. Phela uma bengimthanda. Kambe uma wathi ngivule kuJohane 14 verse 16 eBhayibhelini. Ngayibekaphi lona leBhayibheli? Oh, phakathi kwe-suitcase. Suitcase. Awuthi ngibheke nkosi yami. Johanne 14, verse 16. Incwadi. Thunjabulo. Eyami le ncwadi. Nkosi yami. Diye Njabulo. Imina umama wakho. Bengingafuni ukukutshela phambi komfowenu uDumsane ngoba ngiyazi ukuthi nizoxabana. Mina nobaba wakho eminyakeni eminingi eyadlula sathenga ipulazi elikhulu eWoodgob linezisebenzi ezisebenzayo khona nemfuyo eningi, izinkomo, izimbuzi, izinkukhu, amahhashi ngisho nezimbongolo imbala, nemali eningi esebhenki. Uyokhipha ipasi lakho uma ufika khona. Bayokhipha amaphepha usayine, okuyobe kuyisivumelwano sokuthi ipulazi selibuyela ngakuwena. Usale kahle ndodana, usale kahle Njabulo, uze ungakhohlwa uNkulunkulu mntanami. Ma, yazi kwezinye insuku ngiye ngiyibuze ukuthi ukube wawungekho la emhlabeni bengizokwenza njani. Engifisa ukuthi ukwazi ma ukuthi ngiyayiqhenya ngawe. Ukuthi nje ube uma wami ngiyayiqhenya. Njabulo mntanami. Angithi uyazi ngikuthanda mntanami. Yebo ma. Uyazi ukuthi ngihlala ngikuthanda ngithi. Angifuni ungabazi uthando lwami mntanami. Uyangizwa Njabulo? Yazi ngike ngikhumbule isikhathi lapho ngisaphila nobaba wakho khona. Esikhuluma ngawo sonke isikhathi. Uthi hey umfana uhlakaniphe kakhulu. Oh bantu awubheke. Ma yini? All right ma. Ma. Right mntana. Right njalo. Hamba uthathe iBhayibheli. Nale ma. Oh, awungifundele incwadi yami mntana. UJohane 14 verse 16. Oh, uyazi nawe. Ngiyakucela kubaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade. Awuzweke ke mntana. Yiyo ke ndodana ke lencwadi. Kambe ithini? UJohane 14 verse 16. Nazo ke mntanami. Ngifuna njabula ungayikhohlwa lencwadi mntanami. Uyivule uyifunde njalo angithi indodana. Kodwa ke into ebaluleke kakhulu ungamkhohlwa uNkulunkulu. Ungaliyeki isonto mntanami, uyangizwa Njabulo? Yebo, ngiyakuzwa. Kulungile ndoda. Ngiyaxolisa. Ngasenalo ngingabazi uthando lwakho. Bengicabanga ukuthi uyangizonda. Bengicabanga ukuthi uyangizonda. Kanti uyangithanda. Kanti uyangithanda. Bengingazi ba. Bengingazi ungishiyele yonke into ongishiyele yona. Bengicabanga ukuthi ungiphe iBhayibheli nje. Ngiyaxolisa ma. Ngicela ungixolele ma. Ngiyaxolisa. Ifa lami langempela. Ifa lami langempela leli. Kungani bengingazi ukusuka nje ecaleni? Why ngiyazi manje ukuthi ifa lami langempela. Nawu utshwala, nawu utshwala. Mfowethu nawu. Wona amakhehla la. Ayathanda ukuphuza imali yethu impela. Akaba lamagama anzima mfana. Mhlawumbe. Gogo omncane. Wathi mina. Oh, uneminyaka emingaki? Hawu. Ngina 28 manje. Ngiyayithi ngihambele futhi. Hayi mangekuyeke. Uzihambele Dumisani ngoba sejikane nomhlaba. Yazi. Uyabona-ke manje usuqalile manje usuyakhona kamama uyangisiza. Angeke kamama uyangisiza. Nakhu usutemezela. Philwa khona kamama. Alikho ibhala la indlela yethu. Alikho ibhala la. Nani ibhayisikili? La. Ya, na. Yazi la. Kuyomele ngihambele ngoba mina ngumuntu oqhuba isipikiri nje. Asuke kuhlanganisa umuntu ngamabotha. Ingxenye ngihambele. Abayeka bomadala sebabhubhile. Ngiyabuya manje. Angisiza ngisaboni lutho umnyama ebuhleni benkasi. Athi Njabulo ke eng ka wena lula? Habibi. Lo tselang. Ngifuna nje ungikhethise isikibha nyana ngizohamba naso. Ah eh ke le di jwale. Nako e tsamaile. O tlile go nela ntho ya hao. Nini? Ke eng? Baby, baby ngithi today. Today ngizoba iboss. Ngiye eplazini lami, ngiyofuna iplazi elami plazi. Today ngizoba iboss. Yazi mina sengiyinkosi. Baby, ay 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 no man. O a hlanya Njabulo. E ka re kajeno tsatsi lena wa phela hantle. Boso ya eng? O bua ka dipolasi ha ke thole. O e bone nako tjeo ke nako mang? Yabona-ke sithando sami, angihlanyi, angihlanyi ne. Ngithi today namhlanje angiseyena loya melusinyana omfanyana loya. Ngithi sengiyibhozi. Ibhozi yakhona-ke manje. Namhlanje le leyikibha lezi bengizibeke la. Ngifuna ukuthi wena ungikhethele ukuthi ngigcoke siphi khona ngizobukeka la ngiyakhona. Ithi mangifika nje ngivele ngimshaye. Bheka. Yonke into engiyikhulumayo nayi la. Ke eng yona e? Bheka bheka. Uyabo? Uyabona-ke Neli, uyabo? O tla ba mogohle. Hey, sithando sami, uthini na? Emanya. Ho na le phoso e etsahalang mona Njabulo. Ha ke utlwisisi ho hang mona ho etsahalang. Awuzwisisi ini ngoba into le ibhaliwe nje, ibhaliwe. Wa bona address e mo? Address e mo ke mo re sebetsang teng Njabulo. Hantle ntle o batla ho etsang? O batla etsang Njabulo? Aman, Neli. La. I-address leya la asebenza khona. Wona mona. Hawu man. Neli uma ngeke adlale. Neli ifa lami leli. Leli ifa lami. Yes, uJohane 14 verse 16 engaliphiwa umama. Le letha leli iphuma khona ngaphakathi kwalefa lami leli. Kusho ukuthi iyona lento uma bekahlala akhuluma ngayo. Athi ifa lami leli bekesho lento nini. Ngeke adlale ngami umama. Neli no man. Beyimaswenza njani? Ke na le plan. Yes. Ke nahana ke re ofising, ha ke wa tsa ke sebetsa ofising. Ke nahana hore lengolo le re tla le nka re tsamaise re ofising ka lona. Re fuputse hore na ke nnete. Yes baby. Yeah Neli man. That's it. Yes. Yes. Baby, cela ungikhethise ke isikipeni sosigqoka baby. Em hanyane, em koko em. Oh, hle monna wa ka. Hai. Hai se a se tshwanele ko ke ne sena. Mara sena se nkha, sena seo se kae kanti? Eh? Hai, mara apara. O ko phakise hle o tlo lo bapala. Nna ke ithabetse taba ena ka wena o la ithabela. Nna ke ithabetse taba ena ke re tsamaye tu. Tlamehile o bontshe o thaba man. Ke tlo tshaba rona tlo hula rona man. Ke be ke le boss, ke dutse ditafoleng tse kgolo se ntse ke tsena di ditee. Ho monate jwang? Ha o e file man ntho? Nna se ke file man ke dutse man se ke hela ho lla sa rona se tsamaya. Ha ke re. Hai. Wene. Basujabula kangaka. Phela lami le plus. Wena. Wena akhayi, bazodlala kanjalo. Ka re tlo senya nako haholo ke re tsamaye tlo lo bapala ka. Ngalishiya kanjani ifa lami? Phela ifa lami le. Ke lona le seng tjeng. Time.